Ngaze ngajabula ukuthi usubuyile baba. Into yami kube bengingena negala lakho mina ngaba ngekho la ekhaya. Wenza umsebenzi omkhulu ngokweqile. Waziveza ukuthi wena umpangazitha ngempela. Awubani yena? Silale singamhlula lezi singazama. Sengenze ngabona nokuthi uma ngangenzeka ngiflathele leli bhizinisi lami liyosala ezandleni ey'fudumele. Siyabonga bangakithi. Ukwazi ukuyongena empini mntanami ungenela mina waphuma umsulwa kanti. Angeke ngikukhohlwe ungenzele kona. Kodwa-ke ke impi ayikapheli ngoba phela kusasekhona omagwazi bahamba bagcwaluza. Laba belana nozama ke lapho. Funa bawuchame bawuphuze labaya abantu. Ufuna kuvalwe ngezihlahla ngamagwazi. Hawu, ngoba benze nomagwaza kulokhu. Basathembekile Faith. Futhi abasoze babuye bathembeke. Yabo njengamanje ngiyongena esitikini nomndeni wamagwaza wonke ngamunye ngamunye. Onegazi lakhona uzongizwa ukuthi ngubani. Noma ngabe isihlobo esikude sile. Sihahlela inja manje kuphuma umnikazi wayo. Hayi. Umduduzo sethune nje. Isithunzi sakhe silayedwa sokho. Akasoze akuthola ukuphumula umfowethu ungamphinselelile. Hawu ngingakayiwini le mpi. Sithe manje. Sithe manje nini yazi ngathi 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 sihamba manje. Sajahile. Sajahile. Ey. Kodwa igazi. Yo. Bengisacela nithokozele ukudla. Siyabonga mama. Siyabonga siyabonga. Umngane kamnandi. Uyivumela kanjani into enje ukuthi yenzeke? Mana awukwazi ukubeka mina lecala. Ekubeni sobabili siyazi ukuthi uNtanzi unabantu abahlele ey'nkundleni ey'phezulu. Kodwa wena owangitshela ukuthi abaphathi bakho bajabulile ukuthi uNtanzi uboshiwe ngithi. Yebo ngiyakuvuma lokho. Ngenza iphutha nami. Phela lethi bengifike nayo abantu engangitshe ukuthi ngibathembile nje. Sibiya, uwena wedwa umuntu obethembekile lapha amaphoyiseni angithi. Ngathi akuwena ngabe ngikuthembile. Yini sethengile na? Kahle kahle kahle. Ngicela nje silungise into encane la. Okokuqala, ukudedela kwencane siqhamuka kuphi kubaphathi abaphezulu. Futhi inkosi enkantolo enengunya enegunya lokuthi ikhiphe umuntu. Hayi mina. Mina ngenze yonke into esemandleni nami ukuthi yenzeke lento. Kwacaca ukuthini? Anginawo amandla. Uyangibhedela Sibiya. Umbhedo lo okhulumayo. Bedela. Lalela mina ngiyindoda phela singaphumela phandle manje ngikukhombise ukuthi ingane lomthetho into enjani. Uzongenzani? Yini ozoyenza? Musa ukungisabisa Sibiya wenza umsebenzi wakho. Lalela ufuna ngenze njani wena tshela mina. Ngenze njani? Tshela mina ukuthi ngenze njani. Uma abantu bala izulu libe nje ukuthi bangonkulunkulu bala ngenze njani mina? Yazi kusho ukuthi sisodwa la emhlabeni. Uma emaphoyisa ehluleka kanje Lalela mfowethu ngakwazi. Ibukhali kabi le ndoda le. Inesandla ekuboshweni kwami. Musa ukungitshela into engitshele yona. Ngakutshela sila ngaphandle ukuthi uNtanzi unamandla. uNtanzi unemali. Mkade. Yazi ukuthini? Angiphumele lana. Ngizonzela mina lento bathupha. Wathi uhlulekile wena. Angiphumele sibe.